umuntu wasemhlabeni Nkosi yamakhosi akakwazi ukuphatha inkonzo kodwa uyiphiwe ezulwini. Ukuphelele media. Ngicela ke uNkulunkulu ungiphe inkonzo fanele labo bantwana bakho Shembo Ingcwele abayingcwele ngingaboni ngingathi Manazaretha sengiguqe phakathi kwenu ngibona umuntu engamthandi noma ngibona umuntu nje emenyanyayo engacabanga empilweni yami ukuthi mhlawumbe ngingambona mase ngimbonile kufanele mhlawumbe noma ngiyogeza ngeze ngithi ngibona umuntu engamthandi. Yazwesulu ngiyacela baba kuwe Shembo Ingcwele, ngicela Nkosi ungiphe uthando umntwana Shembo Ingcwele ngoba uthando lomntwana ingane uyayishaya uthi uma usuyishayela iphuma ingane yasekhaya. Yabona ingane uma uyibona uyishaya iphuma ilahleka kuba ungaze ukhipha abantu abahambi boyifuna kuyonela ngekade suke nje kwezimpawu zokukhombisa ukuthi akusiyonela ikhaya. Nami ke Shembo Ingcwele Yazwesulu ngicela uthando Shembo Ingcwele oluvela kuwe Nkosi yamakhosi ngoba singaba baningi sibe bangaka Nkosi yamakhosi kanti kungenzeka ukuthi ake ngesumvangele ekhuluma ngisho ukuthi ubani ngamswa ekhuluma ngeJesu ethi umvangeli uyayigqoka iJesu usungena endaweni enoqadolo. Mawusungena endaweni enoqadolo mawusuphakathi kuyo leyo ndawo ungawe uyahlehla noma ungawe uyaphambili kodwa okusalayo uzophuma nawo uqadolo uzokusungena. Uthi ke lo mvangeli nalapha ke Nazaretha yaba siseNazaretha abanye bamlandela uNkulunkulu kanti bamlandela nje abamlandeli ngeenhliziyo zawo bawuqadolo badonswe ihhuli le oyiqhubile. Sengathi ke Manazaretha manje Nkosini uNkulunkulu angasipha uthando ngoba ngelinye ilanga ngiyakhumbula inkosi isahlezi isihlalweni sesibili ithi inkosi ihlezi esihlalweni sesibili kufika umuntu kuyo kwafika umuntu kuyo wathi baba ngizocela intethelelo. Uthi kubaba yani intethelelo uzoyicela na? Baba ngizocela intethelelo ola lo ngilokhu ngihamba nawe anginalo uthando lwakho bengakuthandi. Sonke lesikhathi ngihamba nawe nje uthando lwakho lokukuthanda bengingenalo. Ithi ke inkosi ngabuza ngathi hawu ubungangithandi ubungenyanyelana. Uthi wathi lo muntu baba kangasi bekungifikela. Baningi abantu bantwana benkosi noma sibaningi okungenzeka leso sehlo sisehlele siphakathi komuzi oyingcwele silandela unyazi lwezulu kanti leso sehlo siyasungeza siyasifuna. Sengathi ke Manazaretha emthandazweni wethu sonke singathi uma kwenzeka sithandaza Manazaretha sithi Shembe Yazwesulu siphutha lokuthanda wena ngoba nabo laba bakukhethanga ukuthi bangamthandi Shembe kodwa kwabehlela bathuka sekukhona kubo beba bangamfuni Shembe. Ithi inkosi yesibili Manazaretha ithi ngabuza futhi kuye ngathi njengoba usuzocela intethelelo
Usiyangithanda yini manje? Uthi lo muntu wangiphendula wathi cha baba, ngiyabona noma ngingabi nalo uthando lwakho, kodwa ngiyabona ukuthi kuzoze kufika isikhathi sokuthi ngihambe emhlabeni. Nginalesi sanywana sokungakuthandi. Sihlabelelo. Esikhulu amashumi amane naye. Manazala ubaliwe ezulwini akusiyona into eyisizemazema noma isigaxa noma mhlawumbe kuyoqhamuka nje itshe liqhamuka phezulu ezulwini bese lifika likhomba ukuthi uyaliwe ezulwini. Ngelinye ilanga khona abantu ngithi manje ngithi nginamahloni mangithi nginamahloni abantu bathi ngihlala ngapho. Ngelinye ilanga emsini wasephakameni Manazaletha inkosi yaphuma abantu bemile emgidini bebaningi abantu kodwa hayi ke njengamanje
ngoba manje awusazi ubuningi balaba bantu ukuthi ungafanisa na. Yayisiphuma inkosi yaphuma nomkhize yayisithi memeza Mkhize kulaba bantu. Umemeza uthi akezongcono. Phela ngempela uMkhize Manazaretha wamemeza wathi lithi lenkosi akezongcono. Wathuleka kwathi nya. Yaphinda inkosi yathi memeza Mkhize. Waphinda uMkhize wamemeza wathi lithi lenkosi akezongcono yesiphume nginsizwa. Manazaretha sengathi ngalesi kule nkolo esikuyona Manazaretha singekhukhumale kule nkolo Manazaretha. Noma sibone singcono kunabanye abantu, sifane nabanye abantu Manazaretha, ngoba asathi Manazaretha la siya khona kwesinye isikhathi Manazaretha uyibona ungcono kakhulu kunabanye abantu, kanti mhlawumbe ezulwini kakunjalo. uNkulunkulu akasiphe abantwana benkosi ukuyithoba nokuzehlisa nje. Akekho umuntu akho ishithuna ongangikhombisa lona ukuthi nanti ithuna lomuntu wayezehlisa. Wafa wabulawa ukuthi uyazehlisa. Wangcwatshwa la. Ngeke. Fanele ihlakaniphe abantwana benkosi. Yabona mawusilima ungene ejele. Kodwa mawuhlangile uyaphakathi. Ngoba ngaso sonke isikhathi uhlala uplana wena uplanela ukuthi egcineni kosuku lokhu uplana kwakho kube ikhona ukuvalela phakathi. Uthi ke ukuthola abantwana benkosi yaphuma insizwe yasiyabuza inkosi yabuza ngesikhulu sankana. Yathi ungcono wena? Ungcono ngani? uNkulunkulu Manazaretha uyasifuna. Ufuna mina nawe. Kanti futhi uNkulunkulu ubekile izulu lakhe la. Kodwa nje uyokabona ungena khona. Ngoba umuntu uyongena ngokwenza kahle. Angafiki ukuthi mhlawumbe bakhona nabantu Manazaretha abaphokophelele ukuthi njengoba ngithi nje uNkulunkulu unyazi lesizulu alungiphe nje novalo lokusaba ngingatholi sengikhukhumele noma sengimkhulu. uNkulunkulu angiphe uvalo nje lokusaba. Thwele inkosi yabuza yathi ungcono ngani wena? Ayibangisa amenyeza umuntu ngoba wayesevelile ongcono kunabanye abantu. Ngelinye ilanga Manazaretha mdlula kuleyo ndaba. Ngelinye ilanga inkosi Nyanga Ezulu ey'ntabeni zalapha kwamaphumulo yangena emini inyanga Ezulu libalele linje ilanga. Yangena emini endodeni yakwaDladla. Indoda yakwaDladla ihlezi endlini ngenhla Manazaretha. Ihlezi ngenhla endlini ihlalele nje yodwa endlini ngenhla ekhaya kubo. Yathi ihlezi bekujelo wayo la wesizulu. Isizulu bengisho lokutshwala ugayi emakhaya. Ibekujelo wayo lapha wesizulu. Ide ishaka kancane. Hey Manazaretha. Ungabona sibaningi singaka kodwa sisushekela. Sifuniwe Manazaretha. Amen.
bese sithi mase singaphakathi bese siyakhohlwa ukuthi sifuniwe. Manazaretha ithi le ndoda yangena inyanga yezulu yangena ngamehlo ibona ngamehlo. Akayazi kodwa ukuthi inyanga yezulu. Ube kujiko waphi la? Uyabona ngiyembona ukuthi umuntu uneshwa. Othe mayise kuloko uMnazaretha. Ubuye uzothu uhlubuke ihlubu. Uyaphuza utshwala wayeshela. uNkulunkulu wami. Ayi. Ubabile le ndoda ujelayo lapha Manazaretha masenkosini. Yangena inyanga yezulu. Yangena inyanga yezulu yafika yambimelela esawubona mnomzana. Wavuma. Ushembe isimangaliso Manazaretha. Uyabona laba bantu abathi ushembe. Makhulunywa ngoshembe bethi ukhulunywa ngenganekwane. Ungasho nawe uma ungamazi ushembe. Izinto ezenziwa ushembe emhlabeni ziyamangalisa. Ungasho nawe ukuthi hayi nganekwane. Mawungamazi kodwa ushembe. Uyayibuza ushembe le ndoda Manazaretha ukuthi yini unani ithi le ndoda. Ngiyagula nje umuntu kaNkulunkulu. Angazi kodwa ukuthi ngingakhomba ukuthi ngigulapi. Yokubona ngibeke naye inkokoselana yami nje ngithinta ngithi ngenzela ukuthi inhlungu zithi damu ngaziswa. Angazi le ndoda ukuthi ayigqokeli Manazaretha athi ushembe khumula le nto. Shinyanga yezulu hey madoda. Khumula le nto ayigqokeli. Nangempela le ndoda yayikhumula le nto ngoba phela abantu abaningi bakholelwa ukuthi uyabona umuntu emakwafika lapha eNazaretha ohamba indawo eziningi akakholwa makuthiwa makuvela nje izwi lithi inkosi ibusiswe yebona sathi akwenzeka ngalutho. Umuntu ukholwa ngokubanjwa ngezandla athandazelwa banjwe ngezandla aboneke ukuthi ayicha bekuliwa lidimoni. Manazaretha masenkosini ithi le ndoda ngayikhumula. Ayikhumula ngalibeka phansi ithi wayisavela lo muntu wafaka isandla lapha wayesekhipha umeso ngaka. Hey madoda. Wakhipha umeso ngaka. Wayesethi hayi. Ngiyakhiza manje. Kuyaphuma lokhu kufo kuwe. Phela ngezulu Manazaretha langempela uthi lo muntu waphela kwenqaba uthi wangihlinza ngempela wangihlinza ngibuka ngibhekile. Wangihlinza ngibhekile uthi wavula esiswini sami uthi wavula uthi wayesekhipha uxaba. Tangijinga weba ukhipha uqama uthi wayesengibuza wayesethi yabo nanti into egulisayo shinyanga yezulu. Hey madoda lithi uthi wathi malanga sengiyakuthunga uthi wangithunga ngibhekile waqeda. Uthi wayesebuza nangu uqama phansi phuma isini sakhe. Wayesebuza ukuthi uyafuna ukubona ukuthi kulento yini ebigulisa wathi ngiyafuna. Uthi wayesethatha lo mesa. Lo mesa kade ngihlinza ngawo wayesehlinza uqaba. Uyathi baba usonqandela umshumayela. Iqoma lapho ethanda khona. Khetha umthandayo. Qoma lapho ethanda khona nje khetha umthandayo usho njalo sonqandela.
ubuphelele media. Uthi bavela waka mayuhlinga nje bavela kwachitheka utshwala lo bekase nguphuza bachitheka bagcwalile wathi nansi into wena njengoba uphuza nje hayi ngoba ufuna utshwala bufunwa lesisilwane awuphuzwa na ngoba ufuna utshwala bufunwa lesisilwane uthikela ndoda yamthunga mqeda wayesethi hayi kulungile nisale kahle usuzophila wayesaphuma siyahamba uthe mabe ngithinta lapha ekade engihlisa khona uthi ngithi maye kodwa manje akho lutho uthe mangiphela nje emzimbeni uthe mangiphela umzimba wami umzimba uthi kodwa akho lutho kodwa uthi ubuhlungu umkhona uthi ucaba usathana uShembe Manazaretha amasenkosi sehluleka ukumphatha. Sehluleka nje ukumphatha ngoba sithe mase singaphakathi bese sifisa inhloso zethu. Kanti sengathi inhloso zethu singeyivumela. Kodwa nje into enkulu ukuba sibone uNkulunkulu ukuthi ukhona phambi kwethu. Amen. Ngake ngathi ngelinye indaba angisazi ukuthi kwakuphi. Ngathi ngelinye ilanga ngangithunywe khona esonweni. Ngathi sengathi uNkulunkulu angasisiza Manazaretha asifike ephikweni lakhe ngoba akusibona bonke abantu abathi inkosi abawungena embusweni wesizwe. Bayothi inkosi kodwa bangawuboni umbuso wesizwe. Yahamba le ndoda Manazaretha ithi le ndoda wahamba lo muntu Manazaretha kwase kufika izingane zakhe. Izingane zakhe zingamaNazaretha. Uyena ongeyilona iNazaretha. Kwase kufika izingane zakhe seyixoxela ingane. Hayi. Kase kufika umuntu la. Lo muntu kangimasi. Hayi. Kodwa lo muntu usafika wenza nje. Ube njani na? Hayi, ngiyahluleka nokumchaza. Thoma Nazaretha izingane zakhe. Zalanda amafoto. Ngoba zase isona ukuthi uShembe. Zalanda amafoto. Utho wabuka wathi mayewabuka wathi nanga khomba inyanga yesu. Amen. Nangu umuntu adesikekile. Amen. Waphonga ukuthi ingane zakhe Manazaretha zimthathe ziyena endlini nasemhleni. Ngelinye ilanga ngake ngakhuluma ngendoda. Ngikhuluma ngensizwa yakwaMnene. Eyayingamazi uShembe ukuthi uShembe uyini. Kodwa wayesiyafika yona inyanga yezulu madoda inyanga yezulu isebenzile Manazaretha amasenkosini. Hayi ngoba abanye oShembe bengasebenzanga kodwa isebenzile inyanga yezulu. Zithikele izingane Manazaretha amasenkosini. Hayi kaseyifisa uyisuku umthathu ukuthi gizimise emsini nasebuhleni. Nangampela zamthatha zamsebuhleni. Kwakuyisikhathi sayo impela inyanga yesu. Yathi mayingena inyanga yesu. Utho wathi uqobo lwakhe uyena lo. Owayefike kimi uqobo lwakhe uye lo. Hey, Manazaretha. Ikhuluma into ikhuluma iziyaneli zami inyanga yesu. Khuluma iziyaneli zami bese ngathi ayiyadala kanti ayidali. Kufanele ngathi uyahleka kanti hayi wayengahleki. Wayedala ubuhle nje ukuthi wayemfundo wasesifuni. Amen. Phela. Ngishela ukuthi Manazaretha amasenkosini. Nangaphela zamthatha zamusa lo baba wagcina ekholiwe ubaba kamfundisi uDladla lo esinaye impompozelo.
baba wakhe lengikhuluma ngayo. Dangishingawe baba, baba Manazaretha sengathi uNkulunkulu angasipha uthando. Sipha uthando uNkulunkulu, simbone ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu uNyazi lwezulu mayibonge Nkosi. ngoJanuwari izolo lo Januwari lo esisuka kuwo kunengane yomfowethu elaphana entabeni ngaseMelmoti. Igadwe nangu baba uShabanga. Umfowethu bekushumayela ekhaya eseDathona eThekwini. Kwase kufika isigijimi sokuthi le ngane silimele kabi. Isesibhedlela shiso ugesi. Le ngane imanager khona lapha kwaMasipala eThekwini. Lwathe masifika lesi sigijimi ngase ngiyagijima ngiya ngaphakathi. Ase ngiyagijima ngoba sikho alikho elinye igama manaza sesingasinda ngalo. Alikho elinye igama esingasinda ngalo. Masingakhohlwa ushembe mayibonge Nkosi. Kodwa ngelinye ilanga ake ngathi ngiyagijima ngigijimela khona eKhenani. Ngafika isizulu lidlingwabi. Ngathi ngithi kanti ngithemba umhlolo obumhlolo ngavele ngajika ngathi hayi ngiyobuya ngiyeke manje ngeke ngisayake manje. Ngaya abantwana beNkosi ezulwini manazaletha amasenkosini ngaye enkosini uNyazi lwezulu. Ngafika ngabika ufana ke noma uzobika umuntu onyazini bantwana beNkosi. Wazi ukuthi abafundisi mhlawumbe bayinqaba kanti cha benqaba.
bafuna ukuzwisisa kahle ngoba hey imibuzo uficane nayo uyophuma ungazi kodwa ukuthi uyobika umuntu. Mase ngifikile kuNyazini Matwana benkosi ngimbika loMshumayeli. Nalo mfana senguMshumayeli khona lapha entabeni zaseMelmoth. Mangifika ngembika lo mfana. Nathi uNyazi inkosi imbusise uzophila. Mangaphothise sathi masifika ebuhleni sisuka phezulu entabeni. Kwaba nanga umfundisi uShandu. Kwangivangela uZungu nami. Yena waseMelmoth stadium. Yena waseMelmoth sathi sihamba nabo. Iphikele ngane bantwana benkosi. Singakafiki kanti sisemnyama. Kodwa ilele sebuthongweni. Ethi kwabe sekufikisi lathi selifikile uNyazi. Uthi ngesikhathi yenethuka kanti onesi isikhathi bengenisa thina. Sasihamba nalanga umvaka losuku. Ufakazi walokukhuluma. Sangena fika senza umthandazo. Sathi simphathele ngisho amafutha. Samkhothisa amafutha. Lo muntu akho lutho alubekile nje emzimbeni ngesizathu sokuthi uphelile umzimba. Hey manazala uShembe uNkulunkulu. Sesifuna izibongo zokubonga Nyazi Lesulu. uNkulunkulu la emhlabeni Nyazi Lesulu. uNkulunkulu phansi komhlaba Nyazi Lesulu. Amen. Nasezulwini Nyazi Lesulu uNkulunkulu. Amen. Uma isisandisa lengane bantwana benkosi. Uma isandisa lengane. Ethi lengane yena uyimanager. Kwakusetshenzwa ugesi. Uyaqishwa ugesi mawusetshenzwa. Bawukhanda basebeqeda. Ukukhanda. Mase beqedile ukukhanda ugesi. Kwase kufanele kuyoba khona umuntu oyovula lo gesi. Uthi ke ngeshaka imoto zayisahambile kukhona yakhe kwasithi hayi kulungile. Awuhambe uyovulwa yini. Wasengena emotweni sehamba. Uyovula lo gesi. Uma ungena uvula lo gesi udlula igesi eyintathu. Ufike kwesokuqala ungena. Wawuona kwesokuqala. Wedlula. Waya kwesesibili. Wafika futhi nakhona wawuona. Wedlula waya kwesesithathu. Manazaleta masithi uShembe uNkulunkulu. Abantu bathi sisho ngani uNkulunkulu. uShembe uNyazi Lesulu manazaleta. uNkulunkulu uNyazi Lesulu manazaleta. Amen. Ongenakuphikwa. Iphikele ngane yathi mayisiyovula esesithathu sokugcina. Isizobuya idlule ehambe. Ithi yeswa. Kwesokuqala sithi uthi wena sithi uthi hayi wabona ukuthi ayiyabheka. Uthi wathi uya ngakhona sekumnyama sekuza kulesi sibili isiteshi uthi hawu wafika kulesi lapha khona. Kodwa wamemeza igama elinganakekile. Wamemeza igama elinganakekile. Wamemeza uShembe wathi hawu Shembe ngaze ngafa. Ngoba wayesebona ayiphelile naye. Wathi hawu Shembe ngaze ngafa. Uthi wathi umuntu ambambe
ethangeni lakhe. Hey madoda. Hayi. Ngiyazwezula uNkulunkulu. Ngiyazwezula uNkulunkulu shambo ingcwele. Wena umuntu emamba ethangeni lakhe. Uthi wathi umuntu emamba ethangeni lakhe uthi wasemjikijela. Hey madoda. Uyasehlula ukukholwa. Uyasehlula ukukholwa. Uthi wamama mjikijela lo muntu, uthi wamjikijela wedlula esesibili station, uthi kodwa wamjikijela waze waphuma ngaphandle. Amen. Thangi njengawe uManazaretha ayibanga sakwazi ukusukuma ngesho ihamba yodwa futhi nangemoto. Akabanga sakwazi ukusukuma la. Uthi wagaqa ngamadolo. Egaqa ngamadolo nanga ebambelela ngizandla egaqa ngamadolo. Inyama ilithika bukhoma eyibona inyama yakhe ilithika. Hey Nyazwezulu asathi singathini uNkulunkulu. Sesona ibongo Nyazwezulu ukubonga nokuthi nje sithe nje kuvala umlomo hayi lokho kusho sifalisa sithi uNkulunkulu kanti siyafalisa. Sikusho nje kuvala umlomo ukuthi Nyazwezulu uNkulunkulu. Amen. Hey, inyama ilithikela phansi inyama egaqa ngamadolo ebheke engotweni. Uthi uyozama manje ukuthola usizo lokuqala ukuthi akwazi over wakhe usemotweni. Akwazi lokufinyelela emotweni uover khamemeza usevelele uthi egaqa ngamadolo ungavumi inyama yakhe ayibone ilithikela phansi inyama yakhe ilithikela nangu silungula nangu ushali samfica nje kuyingane kwayo into ongayazi. Awushebo uNkulunkulu Manazaretha. Amen. Into ongayazi ukuthi ungayichaza ithini makuthiwa uyachaza. Yabo into ongazi ukuthi ungayichaza ithini. Uthi nangempela wagaqa ngamadolo uthi waze wafika. Uthi waze wafika emotweni wawuthatha uover. Washo memeza ngo-off uthi hayibo sekonakele la. Uthi hayi kwathiwa hayi ngesho akayikho sosuka ngayo nje ukuhambile ayikabuyi imoto. Hey, shembo uNkulunkulu Manazaretha. Amen. Shembo kanqabe nomphefumulo womuntu. Uma ngezwe ngesikhathi sakudala kuthiwa kwathi emakumbiwa ngasendlini yamakhosazana kanti ihlabathi lokhu ithele endlini yamakhosazana enza ubuhlalo ngaphakathi kanti indisi yawo yangozwa amakhosazana. Kodwa ngegameni elilodwa uthi uShembe uyawubamba umphefumulo womuntu. Yanja kulelo gama wathi makufika mama veyobikwa kubaba wayesebamba baba ngisebamba umphefumulo wakhe. Hayi madoda Shembe sesola khona Nyazwezulu sesela khona ukuthi ngabe singathini Nyazwezulu. Kodwa ukuthi uNkulunkulu ongahlonisi ongangatshazwa ngayo uNkulunkulu nje. Amen. Wayishona umfundisi uchelizwa oyihambela wathi thina silandela umnqo. Mawungakaboni futhi uneshwa. Uyazi isikhokholana uneshwa mawungakaboni. Uthi lampana ngafika uthi ngabona ukuthi hayi ngiyashona. Uthi ngabona hayi ngiyashona.
uthi ngazama kungangeneki, ngazama ukuthi ngingene emotweni akungeneki, ngazama ukungena emotweni akungeneki, uthi nangempela kwathi ngesikade ngangena emotweni, uthi ngangena emotweni, uthi ngathi ngingene nje emotweni yayiqhamuka enye imoto iqhamuka ngesikhulu ispeed kanti sebewuhlabe bawulawula bathi hayi ungemseli imali ngiyazo ugesi. Uyabona ugesi uma ukushayile ngentambo, ushayile ngentambo lala mazolo isho ushayile ngentambo angiphathike makhuluma ngesiteshi, ukhuluma nje ngesiteshi kodwa nazi lwesulu lo mntwana sathi sibuya khona ngabuya nyazi lwesulu ngesabuwe nyazi lwesulu ngasho ukuthi cha baba sicela siphilisele le yangane yazi lwesulu namhlanje ungaphila namhlanje ubona amabala kuphela sokusela amabala nje ukuthi ubone ukuthi hayi wakonakela ngisho zayini amabala sela amabala nje amabala usubona ngawo nje cha wakonakela. Kodwa sesele imlomo nyazi lwesulu kuba sikubonge Thixo uThixo. Uyikho konke nyazi lwesulu kuthina. Uyikho konke sesele nje ukuthi singenze njani. Nokuba sibonge nyazi lwesulu sibonge ukuthi uNkulunkulu. Sesele khona nje nyazi lwesulu ukuthi sibonge. Manazaretha amahle Nkosini. uNkulunkulu nemsebenzi yakhe bantwana benkosi. Angifuni ukuthi yabona umuntu oshumayela ngaqedi kulokuthi hayi sokhupha ukushukela akafuneka abantu sebaba nezifeyini baba nyazi lwesulu angibonge Nkosi ukhumbule namathambo obaba omkhulu bami Nkosi lapha alele khona Nkosi wethu nomhlaba nyazi lwesulu ngiyabonga Thixo uThixo ngibonga nje lesisabelo nyazi Ubuphelele Media. uNkulunkulu sizoqhubeka nomsebenzi wakhe ngiyabonga esibili.